Ama-piles umhlume isifo sokuthi uye kanzima etoilet. Umhlume which is ama-piles na impande yakhona ayalapheka. Awusakwazi nokuyithokozisa nalwa kwakhe embedeni ngenxa yama-piles. Umhlume uyayiqeda imizwa. Ifenya isitho sangasese singaphinde sisebenze. Awusakwazi nokuyedlila encane. Bawedlila encane wena buye uphathwe ekhanda. Ube yithibanga yoma weqala. Semele uphuza amanzi kakhulu ube khona into ephuzayo ngenxa ukuthi wena sokufuna ukuyedlila encane. Ilanga nelanga lapha ngaphansi kuwena kuyababa. Awusakwazi nokuhlala phansi. Awusakwazi nokuvakashela ihlobo nabangani nemindeni ngoba phela isifo sama-piles senza ukuthi impilo yakhe ibe nzima. Umshado wakho uyaphela ngoba ubabaza akasasebenza imizwa esekho. Uhlala une-stress, uhlala unekhanda ngenxa yama-piles umhlume. Aphela ubone ngaphandle noma ngasese ngaphakathi kuyafana, iyalapheka lento. Umncane, umdala, owesilisa, owesifazane, ama-piles siyawalapha la kaMkhulu Bezitha enyanga yamacala. Lo muthi lo njengoba ubhaliwe lo uthiwa mix with the porridge. Ufaka isipuni once a day. Udla umdoko wakho nalomuthi ongafanga ngashukela. Isifo sama-piles siyalapheka. Noma ngabe lebhola bese liphumile lebhamuzi ngaphandle izobhoboka bese iyaphela ishenya. Angeke ubuyele ngaphakathi. Ngokubuyela kwayo ngaphakathi kuzoba ukuthi isiphile futhi walapha ngaphakathi azoba inkinga. Lento ukuthi wabuyisela ngaphakathi ayavela phinde futhi anyamalale. So asiwashise aphele nya. Awusakwazi ukudla ukuthile ngenxa yama-piles. So lokudla ukuthile okudlayo ukudla ungathi ukuthile ongakudli ngenxa yama-piles ungayiphilisi kabuhlungu lento iyalapheka. Umhlume ama-piles isifo sokuqineka uma ngabe indlini encane, isifo esiceda imizwa, isifo esiceda injabulo, isifo sokuphila kabuhlungu ngasathi ukudla ukuthile siyalapheka. Umhlume ama-piles ngalo muthi lo udla njengomdoko aphele nya. Within a week ama-piles yobaphelile la aphele nya engaphinde futhi abuye. Ngoba ke lo muthi lo nguthemba ngendlela ejulile futhi ngiyabheja ngawo. Abantu abayi5 bokuqala sobanika mahala lo muthi lo. Ngifuna abantu abaphethe ama-piles ngempela abantu abadlalayo. Ngifuna umuntu othi hey mina sekuyiminyaka angisavukelwa ngenxa yama-piles. Mina hey sekuyiminyaka angisayidli ethile ngenxa yama-piles. Mina hey sekuyiminyaka angisakwazi ukudla encane ngenxa yama-piles. Mina hey sekuyiminyaka sakwazi ukusebenza ngenxa yama-piles. Ngifuna abantu abasho kanjalo. Isifo sama-piles siyalapheka abantu bakithi. Siyasilapha kaMkhulu bezinyanga amacala. Ngakho ke you can place your order manambela 0788923264 ubuyela imizwa yakho ubuyela kuyithemba nokujabula kwakho. Yamacala seyidile ukuthi ukhumbule ayikho inkinga nesixazululo. Uze libe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo.